unondleni ophapha ekhanda kamenzi sinibingelele sinamukele ke phina phela wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke kuphiwe ngokwamthembu yabona namhlanje uma ngabe sikhuluma nawe siphumile ekubeni serious siphumile ekutheni sihlezi sikhuluma ke indaba ezinkulu nejulile njengoba phela sazi ukuthi semaphethelweni ke awu unyaka u2025 zingamashumi amabili nesikhombisa inyanga ngekazibandlela kanti unyaka owenkulungwane yesibili namashumi amabili ananhlanu sila ke eMhlathuze Sport Complex nokuyilapho khona ke sizokwethamela idili lomculo njengoba sazi ukuthi ke namhlanje sibala insuku ngaphambi kokuthi ke singene ke unyakeni u2026 sithi nje happy new year ingakho ngempela ke nabo bonke abakhulumayo phela ukubegcizelele njalo ukuthi happy new year kuzona ke ithandwa zabo kuyona ke imindeni yabo njengoba nathi ke sisho ke osukwini namhlanje sithi nje happy new year emphakathini ke wonke waseningizimu Afrika sithi happy new year kubona bonke ke ababukeli bohlelo abakhulume ababukeleke be1 KZN TV sikhuluma nawe ke namhlanje sifisa nje ukuthi sikunikeze nje amazwibela akho konke okuthe kwenzeka ke osukwini namhlanje nesithemba ukuthi ke selokhu ke eqalile ke amaholiday abantu ke basayiphethe kahle basajabule ke emakhaya kuyinto ke esiqhuquzelayo ukuthi ke umphakathi ke asihlaleni ngokuzwana nokuthandana emakhaya sihloniphaneni kuyilesi sikhathi sokuthi ke imindeni ibe ndawonye imindeni ijabule sizofika futhi ke leso sikhathi sokuthi ke sibuyele ke emsebenzini endaweni la sisebenza khona siphinde futhi ke sikhumbulane ngezinto ke ezinhle namhlanje mbukeli akukho okuningi ke engizothi ngikulethele khona ngaphambi noma ngaphandle ukuthi ke ngikunikeze nje okuyikhona obekwenzeka kulona ke leli dili lomculo bangabe sithi ke abakhulumi ngiyabingelela kakhulu emakhaya babukeli bo be1 KZN TV obingelela uLindandladla umhleli we-event i-Rix Extension Music Experience angihambi ngedwa ngihamba nozakwethu uSibusiso Ndimanda abaningi bamazi ngomjozi umfowethu esisebenza la kule event ngokubambisana ukuthi ibe impumelelo ngoba nje yenzeka kanje ngakusho ukuthi namhlanje sibona inhloso ethi ifeza kakhulu ukubona abantu bendawonye bebonisa ukuthandana ukujabulelana unyaka ube mude kuningi esibhekane nakho onyakeni basi sigoqa kahle imihlahlane nomphefumulo so kuyasijabulisa kakhulu kuyintokoza kakhulu nje ukuthi no1 KZN TV ibe nasi bengcinyela lo hlelo lomcimbi ngimangasho siyabonga kakhulu ngiphinde ngisho ukuthi happy new year kubabukele emakhaya ya siyabonga kakhulu siyabonga ngizoqala ngibingelele wonke umuntu obukele njengamanje lo mfanekiso lo nibingelelayo umzukulu umfana obuya phansi olundu kwaceza ngifisele wonke umuntu obukelayo njengamanje noma ke ngifisele wonke umuntu okhona nobukayo unyaka omusha siyazi ukuthi singena unyaka omusha sijabulele namhlanje sila eMhlathuze la sibungaza khona lo mcimbi omuhle kangaka ngingabingelela nje kuwo wonke umuntu obikele ngimfisela inhlahla nongena unyaka namusha okuhle kakhulu kodwa ke engingakusho nje ukuthi ngijabule kakhulu kuyintokozo kimi ukuba ingxenye yalomcimbi ola eMhlathuze namhlanje kuyintokozo nje kakhulu okonyaka ke ngeke ngize ngiqamba amanga mina okwami unyaka ungihambele kahle kakhulu angicomplain akukho mhlawumbe ngathi ngoba phela egcineni impilo akusho ukuthi ngoba siphila nje akuseze ukuba nazo ikhisi akuseze ukuba nawo ama challenges so azohlala khona ama challenges kodwa nje ke mangabe sekhona okuhle okwenza ukuthi siqhubeke nempilo lokho simele egcineni sikubonge ngiyabonga nje mina lo nyaka ungiphathe kahle kakhulu ngingasho ukuthi eminyaka engiphathe kahle kodwa kuningi engikufezile kulonyaka lo kwa2025 bafowethu igama lami umshini wemali ngiwakhona la eRichards Bay bafowethu igama lokuzalwa ngoSenzo kaNtuli umshini wemali kuyaziwa ngengoma zakhe lezi ezihluphayo bafowethu ngithi esizweni sonke nje happy new year sijabule kahle ama holiday njengoba kungama holiday nje siphathe kahle bafowethu emgwaqeni abadriver bedrive kahle nabayijabulisa bejabule ngendlela eright engeze ukulimaza omunye umuntu nezolimaza bona bafowethu asiphatheni kahle singene kahle enyaka nomusha oChristmas ucelebrate kahle bafowethu namhlanje ngoba sila eMhlathuze ithuba lokuthola ukuthola leli thuba kusho likhulu kimi eMhlathuze siyabonga kakhulu kumasipala wethu omkhulu nedolobha lethu elikhulu eRichards Bay bafowethu siyabonga ukuthi nisibheke nathi as ama artists siyajabula kakhulu kuhande nikwenze nakwabanye
noma ifiso ziningi kodwa nje ngicabanga ukuthi abantu abangakulindela bayazi abantu ngihleze ngibaphathela umsebenzi omuhle noba nabawuthandayo abangalindela futhi umzukulu ialbum kaMzukulu project ngonyaka wa-2026 uyeza noma kanjani ke ngiyacabanga futhi bazowujabulela ngendlela abawujabulele ngawo this year. Unyaka ka-2025 cha ungiphathe kahle kakhulu ngoba kuningi okwenzekile empilweni yami bengingagadile ukuthi kungenzeka ngumuntu ngathini kunezinto engiyi-achievile nginemoto iseyintsha kakhulu so izinto eziningi nje ngayibonga ngibonga isupport yabantu kakhulukazi ngoba ukube akubona abantu ngaba ngikho la ngikhona ya inhloso enkulu lemcimbi lena ukuhlanganisa abantu base Richards Bay kakhulukazi kodwa ngisho ukuthi namaphethelo futhi ukuhlanganisa abantu ngoba abanye basuke sebegoduka abanye basuke bebuya eRichards Bay so sithi asibahlanganise bonke ke sijabule sonke ngoba kuningi esikubungaza ngale event lasimba umuntu uzobona kahle nesitema yenzeka futhi ziningi izinto ezifeatureisha le event lezi yabo so izoba inkulu kakhulu kunalokho ekhona kuningi esizowitnessa uthando kubantu ngathini tourism as a whole now so promote kakhulu so inhloso enkulu event siyayibona namhlanje yafezeka futhi sinethemba ukuthi nakanjani nonyawo zasobona okukhulu nakho sikubona njengamanje. Mbukeli ke ngempela ke uma ngabe sekushayela isikhathi kusuke kushaya isikhathi sokuthi ke sibonge kakhulu ukuthi ke ube ingxenye yalolu hlelo sibonge kakhulu ukuthi uhlale nathi ukusukela liqala kuze kushaye isikhathi sokuthi ke lube semaphethelweni siligoqise kodwa nje asiphinde sisho sithi ke bafowethu nodadewethu bobaba bomama bogogo bomkhulu siyakuthokozela ukuthi ke unyaka ka2025 nakuba ungabanga mihle kweminye imindeni kodwa futhi ke ube mihle kweminye imindeni njengayo yonke ke iminyaka akusoze kwafana kukhona leyo mndeni ke unyaka ozoba muhle kuyona kube khona futhi ke leyo mndeni ke unyaka uzoba mubi kuyona kodwa nje sibonga kakhulu ukuthi thina ke esisaphila kushayile isikhathi ke uJehova esasigcinile nesithemba ukuthi ke nonyaka ka2026 kuzoba ke unyaka ke onjalo okuzoba unyaka ke onezithelo ke ezinhle ozoba unyaka futhi ke onezilokotho ezinhle abafuna imisebenzi engazathi ke bangakwazi ukuthi bayithole abaya ezikoleni engathi bangakwazi ukuthi ke bethathwe abasebhedlele siyafisa ukuthi ke ngempela ke baphume besindile abagulayo abanezifo ezingapheli siyafisa ukuthi ke unyaka u2026 engathi ke kungaba unyaka omuhle. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu nguncedi inyoni encane yasha amaphiko yandisi ngivumelene ngigoqe sigoqeni sonke siyothi sukuma kwe usoluzayo inkosi inibusise.